Thatha amakamera akho nalempo wakho lo uhamba ubani yena lo. Bafo. Simizi ubani Siminji ubani. Bafo. Hayi hambani. Oh. Hey, yima. Yima, yeah. Ekseba mfethu ithi your boy uSmazi back again with Yajola 99 rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani mfethu bangibhalele sikala Mpumalanga edition Brighton bangibhalele kada umjidi yakhala sohlangana naye ndaka boy ake ningilandele simuze ukuthi ukhala ngani simsiza kanjani Yajola 99 bafethu azishi. I know I said a lot, I know I done a lot, baby. You got what I need, that matters to me. My baby, ooh, you got what I need, that matters to me. Yeah, hey, I need to say it, I need to thank you, I need to thank you a lot. I need to tell everybody, my nigga, I love you a lot. You are my baby, you are my boo, are you my forever or not? The way that I'm feeling inside, you blowing my thoughts, my mama nah. By my tanda nah, when I look shot the car. Umama gandalo ngekujela ke wena. Kusenja ukhamba kanjani? Ukraine. Uthini ke mfethu ngiyabona uyangibhalela la kuma WhatsApp yangihlupha uthi hey Smazi vela kada mfethu ngitshele kwenzakalani ukelo wakho uthini kwenzakalani? Mship manje mfethu yabona ngikwenye inkinga. Sure. Edip kakhulu. Idip ubhoze. Ukelo wami ngimncane ngimfatela blind. Sure. Uyangithola mship manje ngishaya ngemuva mfethu. Ngiyakuzwa. Maye wena uqale nini ukusola ukuthi manje lokelo lona ngathi manje akasekho honest nawe kwenzakalani? Qale nini? Into vele iqale ngabo ma Valentine so yabo. Sure, February. Into ukuthi mangimgaya igift yabo mke. Sure. Yami igift akayithatha. Yabo ngikhanda ihleli la nje. Sure. Yabo but nje yabona njengomjida nawe uyabona. Sure, manje uthi indaba ze-gift igift yakho ithola ihleli kada akhambani. Sure. Mshutha akayenzi next yabona. Ukuthi mina nje yabona nokucabuzana mfethu man. Seyinto engasayitholi kahle kumwami. Ngiyakuzwa kahle ukuthi sithini. So khona yini umuntu omsolela naye or kanjani or relaxing? Kakhulu yamsola. Kuseba mfethu namuza umjida angibani igama lakho mfethu? Ujini. UVV. Namuza bafethu ujini UVV uyakhala kada uthi cherry yakhe ugama ama-gift awavulwa ama-kiss akawatholi. Manje ke bafethu into esoyishaya ne ukuthi sovaya sikhipha amarodo sishaya investigation sibone ukuthi ikhambani sihlanganisa kanjani mfethu mina into engizokutshela yona ukuthi ngizokusiza yabo lo mntwana somthola ukuthi ubhizi nobani kuphi kanjani ne relax boy ungavaya ushaya ibhiya mina ngizoba phezukwayo la earrings ne mfethu njengoba senibonile ke manje sisemakasana manje sibhizi yonke into esiyenzayo siyenza grand yende ngithini Yajola 99 sazonibamba bafethu sayoshaya investigation. You are my boo, are you my forever or not? The way that I'm feeling inside, you blowing my thoughts, my mama nah. By my tanda nah, when I look shot the car. Umama gandalo ngekujela ke wena ngiyakutanda ma. Manje ngiyakutanda nah, when I look shot the car. Ukiri ke smazo ngekujela ke lona ngiyamthanda ma. Ukiri ke smazo ngekujela ke lona ngiyamthanda ma. Tryna go want me get jet, I look like a jailer, boo. Hey, all over my bitches are pretty, we kill the jailer, low. Hey, she's pretty inside. Except for two, it's the next day, it's a shy investigation here too. My Sizegada, Sizokhombisa lo mjidi evidence, ngiphethe uskora, the one and only, the bouncer. Except wafu, uwe lo muntu, Ukraine. Mfethu ngihamba nesikora sami kada ibouncer sizokukhombisa i-evidence yabo into enjalo bouncer awushaya evidence kada yabona kada ingalenzansi yabo into enjalo ya lana uyababona babhizi nje bayehambela labantu kodwa manje ngicabanga ukuthi bahleli ngalenzansi so uchero wakho mfethu uyakuchithela yabo into enjalo uyakuchithela lo muntu lo maye uthi senze kanjani ufuna ukubuyela endlini yolala
or siye kuye No, manje asilifakeleni kuye manje. ufuna ukuthi sihambe manje Umbona vele. usho mangifika lapha bouncer ngicela wenze sure ukuthi masifika kada akekho umuntu olimelayo ne ya wenze sure bafo asambe siphume nje ngapha ngathi yibo lapha phasi kwesihlahla yabona Manje kuphakamile. Bantu bayashola bouncer ngicela wenze sure ukuthi bantu abalimali lapha yana ngoba uyabona abantu basemjolini abantu basemjolini Niyasibonela bafethu mara ile ntwana ekena yini Ngiyana lento. sanibonani bafethu kwenzakalani kayini sister ubani lo mjita lo Kamerani nawo ubani lo mjita lo mfethu ungabale Wash. mfethu sister Sini ngayi. Sama kamera manje uzongilethela amakamera wena. uyamazi lo mjita mfethu Uzongilethela amakamera manje wena. Uzongilethela amakamera. Yo wena. yini kwenzakalani Amakamera wena. sister Yey ungazobhora yini wena? uyamkena lo mjita Yeah, ngiyamkena. uthi umuntu wakho manje waye kwenzakalani ngayini Umuntu wakhe mina bekumuntu wami kwakudala kusimuntu wami wamanje. Utheni? Vele umuntu wami wakudala, umuntu wami wakudala. Ngazongitanyela wena. Utshelileke. Hamba ke phela. Thatha amakamera akho nalemfo wakho lo uhamba ubani yena lo. bafo Nisimizi ubani Siminje ubani. bafo Hayi hambani. yima bafo athi ngikhulume nawe mfethu awungitshele wena uqale nini yima yekela ikhamera mfethu ngithi ngikhulume nawe uqale nini wena ukujola nalesi Ngicela ukutshela nalesi singe-14 February ba. nge-14 February nge-Valentine endada wena mawukhala ukuthi lo sesakafuna ama-Valentine ujola nalo muntu lo Ungithela ne-achuzi lo muntu umzuzu. Umuntu wakho lo. achuzi. umuntu wakho lo Baba ufuneka hamba. endada maye ngoba umngani wakho lona Akusiwa uchuzi wami lo muntu. akusiwo achuzi wakho uyakuphika manje Uyakuphika manje. Simazi. Yazini sparring. Hamba. Uzosizela namakhamera la Maye, usijoyela kahle. Vaya mfovana. maye kwenzakalani Bayani bafethu. Yabona nini? maye sister uthini uchuza lo mjita lo vele Chuza yena hamba nomuntu wakho Asambe. amakhamera. Yabona nini? awumfuni lo Uma nuqedile lo nyaka lento enisaphila le. Ngigcwalisele. Uleka mfo. Ngizokunika i-invite. Hamba wena. yani hayi kunzima bafethu nisibonele nani ubouncer ube useful akekho umuntu olimele kada angazi usister uchoose uachuzi i-friendship ngicabanga ukuthi seyiphelela khona la cause niyabona nani ngenxa yomfazi bouncer uthini wena uyakwazi nje bafo Aqala ukubona nje. hayi ngiyacela ke bafethu please make sure that you like and subscribe and then comment kada sisempumalanga bafethu emakasana ziyakhipha bafethu iyajola 99 rooftops yabona ubani ukuthi ubhizi nobani kanti umuntu kabani and we out To me, my baby, no please. I know I said I lied.